Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kube la kufika khona nombukiso. Igama lami nginguSufuza Dlangamandla Zulu, umkhwenyankomo Msavukazi Mvuleni intokazi zalo Mamkhize. So today ngivakashela uma kwishow yethu sibiza ngokuthi izigameko zempilo zongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani. Sawubona. Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Umabani? KumaMncwabe mina ngizalwa uManxele, umncwabe ukhathini umgonodza uyabo umthemathoreni Girl. So kahle lento ukhule nje esegazini ukuthi uyazazi ukuthi ungumZulu. Yebo. Ukhulele kuphi? Ngikhulele eBergville. Oh, okay. Noma ngihambe sengifunda standard 5 khona sawuhlala eMaritzburg. Benjani impilo sakhula? Ibinzima ngoba impilo yasemakhaya kodwa benga-understand ukuthi impilo inzima ngoba besivele sikhulele khona. Sibone uma sesifika eMaritzburg endaweni ehlukile ukuthi hayi kusho besiphila kabuhlungwana. Yebo. Yini nje enjoy ukuyenza, ukutheza, kukha amanzi, ukusinda phansi noma mhlambe ekhaya naningasindi? Ayikho into esasi-enjoy lapha ngoba ayikho into okutshelwa yona kamnandi. Ukuvuswa nje kuseni ulahlwa ingubo lapha ngo-4 kuyohlakulwa kwakungemnandi. Ukuya esikoleni ungayifakile icathulo ezinye ingane ziyifakile kwakungemnandi. Ubuya esikoleni ezinye ingane ziyodlala wena udlala ifanele uyochelela engadini ukha amanzi utheze inkuni kwakungemnandi. Kodwa-ke lokho-ke manje sengiyakubonga ngoba ngiyakhona ukuthi ngenze yonke into, ngiyakhona ukuthi ngihlale nasemzini yabantu ngenxa yokuthi ngikhuthele. Oh, okay. So asike sivele sigibele phezu kwendaba bakugila ngani kwenzakalani? Ekukhuleni-ke kwami ngikhule ngisebenze-ke bekade ngifundisa i-security mina. Ubukade ufundisa? Yebo. Oh, okay. I-security. Okay. After kade ngiyilona ngase ngiyanyusa ama-grade ami until ngase ngafundela ukuyifundisa. Oh, all right. Then ama sengiqale ukufundisa i-security izinto zami zingahambi kahle. Imali ngiyasebenza iyaphela kodwa ngibe nale belief ukuthi vele phela iphele ngoba isebenzile. Kodwa nje anginalutho khona isebenzile angiyiboni ukuthi imali ishonaphi. Kwazi ngoba khona ongitshela ukuthi uyabo isimo masesinje ifanele uye kumuntu ohlolayo. Umuntu angihlolele kangitshela ukuthi kunomuntu wakini owashonayo kodwa ongazange angcwatshwe. How? Engqondweni yami kubuye udadewethu engiyiwele naye owahamba ongaziwe useneminyaka. Abesethi akahleli kahle la ekhona kufanele nimenzele umsebenzi nimbuyise nimlethe ekhaya. Ngibuza ukuthi sobe simthathaphi na. Athi hayi nizokwenza ihlahla nje ngizonitshela mina mase uthenga inkomo nezimbuzi ezimbili. Ngiyokhuluma-ke ekhaya-ke emndenini-ke uma-ke yena umuntu okholela kulezo zinto. Kodwa sinobhuti wami sakwenza ngenkani ngoba naye esemasosheni ebhedelwe ginqikelwa yimoto. Usisi wakho uye wahamba nemimngaka ekhaya? Wayena 18. 18. Yebo. Ikhona mhlawumbe into eyayimgqilaze enhlizweni noma emqondweni eyayimbulala wazwakhetha ukuhamba noma isizathu sokuthi satshelwa ukuthi asizalwa khona sasi-adopthiwe. Oh, okay. Wahamba-ke ngasala mina. Yo. Then-ke emveni kwalokho-ke ngathenga-ke inkomo lezo-ke imbuzi kwenziwa-ke umsebenzi waphela. Ngesonto ntambama makuqala nje kuhlela umndeni uhlangene sisixoxela nje siwumndeni hayi yonke into ihambe kahle sekuzohlukana nabahambayo bahambe. Kungena umama thizeni athi awungaze ngajabula wemndeni wakaMncwabe ukunifica niphelele. Njengoba ngifika nje senasi ngisebenzele eCape Town ngizonitshela ukuthi njengoba kuyisonto nje ngoLesine ngiyagibela ngicela ninginikeze imali ngizofike nginikeze indodakazi yenu yala ekhaya iwele lalo lilapha eCape Town uzele ingane eziwu4 uyahlupheka uyisigqila semizi yabantu nomuntu wayemzalisile usashona uhlala emzini uyinto exhaphazwayo nje la emzini. How? Okay. Sivele simangale-ke thina ukuthi asikhombise usaphila umuntu kodwa manje kade kuhlatshiwe kwachithwa imali siboleka nomashonisa. Yaqala lapho-ke nje impilo yami ungaphinde ngikholelwe kubantu ababonayo nabayizangoma nani. Ngoba ngagile ngachitha imali nje eningi. Umuntu enaye kuyena wakubeka ngembaba ukuthi umuntu usashona. Umuntu usashona. Uza kabi uza ngolaka ngoba kafihlwanga kahle. Yebo. So manje meniya eCape Town-ke niyamthola usisi wakho noma usisi lo samnikeza imali wamfaka ebhasini samlinda wafika. Wafika kahlala ngokuthi isikhathi eside wahlala nje u8 months. Esevele nje esegula ebuthaka kanti unegciwane angalithathela amaphilisi iTB konke nje. Wahlala u6 months wayeseyashona. Washonela ekhaya. Washonela ekhaya. Abantwana bakhona ekhaya. Uye wabuya nabo. Waye wabuya nabo. Asimazi uyise wabo asibazi ukuthi wakabani ayikho into ayifuna ukuyixoxa nje. Wayithi nje uyabonga ukuthi ubuyile ekhaya.
So uye wahlala isikhathi esingakanani nayesebuyile? Uhlala u-6 months. 6 months. Yebo. Kuwona lo 6 months lo uthe ekuhambeni kwakhe besinjani isimo? Ngale nje kokuthi nase nimbone ngaleso sikhathi ukuthi akekho right. But ekuchazeni kwakhe nanesizathu sokuhamba ngoba phela wena bewukhona nitshelwe into eyodwa ekhaya but awuhambanga uye wahlala. Uthi waba ne-anger nje wabuka nje ukuthi uzobabukelwa ubani abantu abala ekhaya kuhlala isikhathi esingaka size soba no-18 singatshelwa ukuthi asizalwa la ekhaya. Uthi nje uthi wavukelwa i-anger nje yena ukuthi akakwazi ukuhlala la ngcono ahambe ngoba vele nalabantu basitreat-a kanjena kanti ingoba vele abasizali. So ngiye ngizwe ukuthi amawele asondelene kakhulu okusho ukuthi niyayixoxa zonke izinto. Mawucabanga wayengakutshelanga ukuthi ufuna ukunyamalala ekhaya? Ingoba vele wayenomuntu owam-inform owathi mayihambe yomtshela i-boyfriend yakhe. Wathi umuntu azovele sihambe siye eCape Town sofuna umsebenzi. Awuzusebenza kulo muzi usebenzela abantu bakulo muzi ubungayena owakhona. Baspoon feedana nje ngento e-wrong bavumelana bahamba ngoba nokuhamba kwakhe kwasengasekho silale khona. U-boyfriend yena loyo waphelela kuphi? Wasendaweni asiphindanga samazi. Ngoba noma simbuza ukuthi lezi ngane zalo muntu owahamba nayo yini akafuni ukuphendula ayikho into asitshelayo. So injani ke relationship phakathi kwakho nabantwana basisi wakho? Hayi i-right yona noma nami singahamba ekhaya. Nami kwahamba umakoti wabhuti wami wangitshela ukuthi njengoba sekushona umama nje la ekhaya thina sikwazi ukugcina vela ulona igazi la ekhaya futhi usuke wahamba wayogana umuntu usuke wahamba wagana wabuya uziphumela umuzi wakhe. So njengoba amawele ehlangene kangaka yayinjani impilo yakho emunye wazi ukuthi akashonanga uhambile uvesana sukanyamalala? Ngangizama nje ngey'ndlela zonke ngoba ngisho nangesikhathi kuqala lolu hlelo luthi khumbula ekhaya ngake ngabhalela khona ngachaza kodwa angikwazanga ukuthi ngimthole. Ngaze ngaqala ukudikibala mase ngiqala nami sengiyogana ngilotsholwa. Hhayi ngavele ngadikibala ngathi hhayi ngoba vele nami sengiyaphuma kulo muzi into ebingihlukumeza kakhulu ukuthi angimboni akekho la. Okay vele end of the day noma ngabe ubekhona bengizophuma ngihambe ngimshiye ngiyogana. Ngaqala ngathi ukuphola-ke kanti nakhona-ke emganweni akuzukuba right. So emqondweni kulimaze kangakanani yonke lento le? Lesi siphithiphithi nje sasisi wakho. Sona singihlukumezile into ebiyenza ukuthi ngihlukumezeke kakhulu. Ukuba khona lapha emganweni. Ukuthi kanti thina vele sidalelwe ini sidalelwe ukuhlupheka udadewethu wahamba ekhaya ngoba kanje imina ngithi manje ngithola umendo kodwa manje nakhona emendweni ngihlukumezekile. Ingane yami endala ibhema ama-drugs ihlala emgaqweni yabona nje ngazitshela nje ukuthi kusho ukuthi impilo yami mina i-miserable ayikho nje right. Kuningi kakhulu. Kuningi So ungathini kumuntu oseke wabhekana nalesi simo obhekane naso yonke le minyaka? Ngiye ngithi ungathathi isinqumo sokuthi uzibulale. Yonke into iyafika idlule ukuthi nje kubiza ukuthi ube strong. Uthemba ukuthi in future uzoba right kukhona okuhle okuzayo. Yonke into inesikhathi sayo. Awuzustrugglisha kuze kube sekupheleni. Mina inkinga esengihlangabezene nazo ukube ngomunye umuntu mhlawumbe ngabe sengayibulala. Kodwa ngeke ngiyitshela ukuthi empilweni konke kuyanqotshwa konke kuyadlula. Zabe ecebo lika Jehova unemicabango emihle engathi. So usudlulile ngokuphelela kulento leso usuwahila noma? Ya sengi-right yabo mangabe kukhona umuntu ozoshomela athi get over it ngoba ungadluli kukubuyisela emuva impilo yakhe ayiqhubeki imile. Ngaba ngikho kulesi stage engikusona manje kulezi zinto engizenzayo ukube ngalibe ngahlala ukuthi ngiyintandana ngibaza abazali bami engabe ngwababani engabe imvelaphi yami ithini engabe kumuntu owangizalisayo akasona isihlobo sami yonke nje leyo yinto ngayikhipha emqondweni wami ukuze ngikwazi ukuthi ngibe ne-way forward. So mayelana nabalaphi bendabuko ke maqondana nalo owayeshilo ukuthi udadewenu akasekho nazi nachitha imali nenza umsebenzi ekubeni umuntu uyaphila. Ungafisa ukuthini nje ubabhanqa bebonke asisho ukuthi bonke benza njalo basuke bekhuluma into engekho no. Asisho njalo ningasithathi kabi lapha emakhaya. But ngifuna yini ongadlulisa kubalaphi bendabuko mayelana nokuqambelana amanga kubantu bathathe izimali. Hey konje ngizothini nje. Yabo njengoba ngaphuma nje kubona mina angazi ukuthi ngingathini kodwa ngathi akubo bonke mhlambe abakhuluma into engekho
Umuntu into mayengayazi engayiboni ukuthi lento ikanjani akasho ukuthi ake udlulele kubani. Uyabona wake wathi omunye umama esezwe lesigameko kamhlaba uyalingana uyaya eyokwenza into ethile afika athi lo baba hayi ngeke ngize ngikusize ungahlolanga kodwa mina angihloli ngizokuthumela kumuntu ohlolayo ubuso uyabuya uyangitshela ukuthi utheni ebese ngiyakusiza-ke. Kungcono kube bonke benza kanjalo umuntu angashithi into uyayazi engayazi uchithe imali ezokukhokhela yena ezokwenza lo mcimbi owenzayo. Sibonga kakhulu ukuthi usivakashele kuhlelo lethu ma. Yebo. Sicela ukuthi ungakhohlwa lapha ekhaya ukuthi usubscribe, ulike, ushare ngiyethanda kakhulu. Bye.